Manje ikhuluma ngendaba yemhla ka-23. Ukuthi kuzokwenzakalani? Ngeke bakhanye ogesi, ngeke kukhanye amathoshi, even ithoshi lefoni malikhanyiswa ngeke likhanye. Mawuvula umnyango kuzongena i-beast, i-attack-e. Mina ngizoba honest, for me it seems unrealistic. Khumuka isigqoko, khumuka umakarabha, amathe aconsele entshebeni. Ilephu, siyaqandula. Today's episode yesiqandulo is brought to you by Kiwano Belly Plus Tea. Itiye lokuqeda umkhaba uzukhohlwe. Namhlanje i-topic yanamhlanje ikhuluma ngendaba yemhla ka-23 esisematheni. Something which we find everywhere in podcasts, but yeah, igcwele nje la kusoma-social networks, especially ku-YouTube. Le ndaba mhla 23 yokuthi kuzoba mnyama, kuzoba njani, kuzoba njani. Namhlanje sithi hayi nathi ake sithi ukusika elijikayo kule ndaba lesibuke ukuthi ngempela-ke i-understanding yethu nendlela esiyibuka ngayo nathi. Asazi ukuthi asinaso isiqiniseko sokuthi kuzokwenzakalani, kodwa sithatha from imilomo yabantu indlela abasho ngayo, laba-ke singasho sithi babonisiwe, abaprofeti abatshala ivangeli elithi alicishe lifane. Namhlanje-ke siphezu kwalolo daba-ke. Mama, thini wena lo daba? Bayezwa bathi kuzoba mnyama. So bathi kuzoba mnyama, ngeke bakhanye ogesi, ngeke kukhanye amathoshi, even ithoshi lefoni malikhanyiswa ngeke likhanye. Mawuvula umnyango kuzongena i-beast, i-attack-e, yabo nje zonke lezo zinto lezo. Okay, mina ngizoba honest, for me it seems unrealistic, okay? But then futhi at the same time sonke siyazi ukuthi makuthiwa ubuya uJesu or kuba ney'manga ezenzakalayo related to uJesu, kuba ney'manga vele. If wake wakwazi ukushintsha laba iwayini, that means anything is possible. So ngiya-understand-a futhi lokho. But nginaleya nto yokuthi there's a misinterpretation going on la. Angikudismiss abakushoyo, Yeah. angisho ukuthi akulona iqiniso. Kungenzeka ukuthi kuyiqiniso, kodwa futhi there's a possibility ukuthi they are misinterpreting it. Yeah. Okungenzeka ukuthi the darkness they are talking about, it's not literal darkness esizoyibona ngamehlo. It might be a darkness in the spirit. Spiritual darkness. Yes, spiritual darkness. Maybe if you go outside nizo-attack-wa ama-demon or ama-monsters, something like or along those lines though. So I feel like when it comes to that, kungenzeka ukuthi mhlawumbe leyo nto kungayinto ethi since kuzobe kunale spiritual darkness outside, it's best you stay at home because akekho owaziyo ukuthi thina as human beings izosiphatha kanjani, izosi-affect-a kanjani. If you stay home, u-avoid-a ukuthi mawuphumela lapha ngaphandle ungazitholi mhlawumbe usu-affect-wa ile darkness ngaphakathi, uzithole usunenhliziyo encane, uzithole usu-involved in some fights ongazi ukuthi iqale kanjani, all because le darkness le akwaziwa ukuthi mhlawumbe inga-affect-a wonke umuntu ongaphandle in a way that ilo naloyo nje azizwe esebumnyameni enenhliziyo encane, omunye azizwe nje efisa ukubamba umuntu ngezandla amhlephule, yabo. Something ekanjalo, not that uzo-attack-wa idimoni langempela or i-monster yangempela. You yourself, if u-attack-wa ile darkness ngaphakathi, you will turn into that demonic type of, yabo, and then uzithole wena le nto basho abantu kwesinye isikhathi iqunga.
uzwe kuthiwa isibani ube nequnga nje, ubenukelwa igazi. Engathi nje angagwinya umuntu yabo. Into ekanjalo mina nginale feeling yokuthi it might be something ekanjalo ukuthi, guys, there is going to be this spiritual darkness outside. Stay in your homes. Nakhona if you stay in your homes, it's not that nje uhleli ekhaya. You are staying in your home, you are praying, you are doing whatever you can do to connect with umdali wakho, whoever lo okholelwa kuye ngaleso sikhathi, so that uzosiprotector wena with your family against this darkness. Hhayi ukuthi-ke mhlambe sekuzoba mnyama kwangempela-ke kuzocisha-ke manjena-ke amafoni ngeke aze asebenze, iy'moto ayikhanyi. I don't think it's going to be like that, but asazi, it's just me thinking ngaleyo ndlela engicabanga ngayo nami, angazi. Bona babonisiwe, kungenzeka ukuthi bayi-misinterpret-a, kungenzeka futhi baqinisile kuwukuthi kufanele sigijime siyothenga amakhandlela, angazi. But ngiyazibuza if kuwukuthi kuzongakhanyi amafoni ukuthi amakhandlela wona azokhanyani. Ya, enye into ebikuyenzeke ngisho nakudala, ngisho naseBhayibhelini ikhona la okuvela khona ukuthi abantu bebekhona abantu umsebenzi wabo kuwukutolika amaphupho. So now ngendlela okwenzakala, yes, abantu bathi babonisiwe, kusho ukuthi abanye babo they are not even considering amaphupho esamaphupho, nendlela abantu esekutolikwa ngayo sekuthiwa umuntu ube nombono, ubonile, yabo. So masikhumbula-ke impela naseBhayibheli kuyasho ukuthi iphupho khona abantu bebekwazi ukutolika amaphupho, ukuthi umuntu mayezovuka nephupho, okay, asibeke ngokuthi-ke umbono, mayezovuka mhlampe ebone into ethize, ebonisiwe, ebese ehamba eya kulo muntu onolwazi lokutolika, ebese etolika-ke ukuthi-ke no, uthi isho ukuthini lento. So manje isikhathi namhlanje into isiyenzeka, umuntu nomuntu usey'hlaziyela yena iphupho lakhe, umuntu nomuntu uyayitolikela. So if ngiphuphe ngale ndlela, sekuyi-message engiyitholile le ukuthi hamba ngibotshela abantu ukuthi kuzoba nje, kuzoba nje, kuzoba nje, without ukuthi ithole abantu abayihlaziyayo ngendlela efanele, ngokomoya, not ukuthi ihlazwe nombani. Ngoba-ke kuye kuthiwa ngesinye isikhathi uNkulunkulu mayebapha abantu uyabapha, akunikeze uhafu, abesenikeza omunye uhafu. Sekudingakala i-combination yalabantu ababili, lo obonisiwe nalo okwazi ukutolika, oyehlelwa umoya oyingcwele wokuthi akwazi ukutolika lento eshiwo yilo omunye. So akwenzeki kanjalo ngaso sonke isikhathi, kuyenzeka isikhathi kwenzeke kanjalo. So siya kule ndaba le kuba phela ngeke sisho amagama abantu, kodwa baningi abantu ababonisiwe, abaningi kubonakala sengathi baboniswe izinto ayicishe y'fane. Bese kuba khona-ke nabaqhamukayo-ke aba-over exaggerate-a izinto ngendlela okwenzeka ngayo, bese befakela ney'payisi zabo, kuthiwa ukuthi se-eda nento ecatshangwa uyena phezu kwento ayibonisiwe. Bona bazolindela ukuthi kuzocisha ugesi, kungacishi ugesi, kwenzeka isiphihli nje sengozi. Yebo. Nizwe ngapha nangapha nje indaba ezimbi ukuthi hayibo lapha sekwenziwa ukuthi, lapha sekwenziwa ukuthi, lapha sekwenziwa ukuthi. Bese nithi ugesi anethu uzocisha, awucishanga kubanga mnyama. Kanti that was the darkness. And vele ngendlela engifila ngayo, le darkness izobe ingaqali. It's been going on. It's been here. Happening, yeah. Kuke kwaba nje a couple of months ago, imishado eminingi ke ya-attack-eka Too much. ngolunye uhlobo. Like nizongifakazela abafethu abanye abantu aba-experience-ile lokhu. Ibe-attack-a nje imishado ngapha nangapha, left, right and center. They were affected ngendlela enzima. Abanye they survived, abanye they didn't survive leya attack leya. And kwabonakala ukuthi no, there is something la spiritual e-attack-a imishado yabantu. Last month ngo-August bazongifakazela futhi abanye abantu besifazane ukuthi kule nyanga yaka-August, I think 80% of women asebekhulile bangene esikhathini kabili ku-August, twice, okuyinto engajwayelekile. Most, noma ngithi 80% mhlambe it's low, mhlambe it's 90%, but most women nje ngo-August, if you were not bleeding non-stop, you had amalokhuzana, ama-period twice ngo-August.
Leyo nto iyabika thina sabantu besifazane sabantu vele okumele ngabe izinto ezikanje siyazibona, sikwazi ukuziguqela, sizithandazele, sifaste and whatever. So nginayo feeling ukuthi yes, there is a darkness coming, and somehow women are like a passage of a message ukuthi, hey, there's something huge coming. Nina, prepare yourself to pray, prepare yourself to protect your loved ones. Yabo, prayer. We must be like ama prayer warriors in a way. So lokho nje kukodwa ukuthi uAugust usitreat ngale ndlela usitreat ngayo, kuyakhuluma. Imuni le yenzekile nje ey'nsukwini le abayibize nge-blood moon, it says something nangayo. Yes, bona abanye abantu bangayithathela phansi nje, no, it's just a blood moon. No, khona ekukhulumayo. So that's why ngithi mina it's been happening, there have been warnings, so kodwa manje mhlawumbe indlela into esishayayo i-interpretation. Thina sizolindela ukucisha kwagesi kungacishi ugesi, solindela ukushona kwelanga ukuthi lingaphumi nhlobo ilanga, kungenzeki kanjalo. Thina nje all we have to do is be prepared spiritually. If singakhumbula kahle, I don't know whether it was last year la-ke kwaqhamuka khona indaba yokuthi kuzoba khona yini i-lockdown noma i-shutdown or something like that. Le ubonakala engathi ngasebenzi yonke into, engathi network yonke into kuzoba ney'nkinga impela, engathi impela there's something ezayo eza ngayo le ndlela futhi ekuyiyona njengamanje. Ngicabanga ukuthi impela unyaka odlule abantu abaningi bayi-prepare, abanye bazi-prepare nama-camp, yonke le nto leyo. So now iyabuya-ke, ibuya ngenye indlela. Le nto lena-ke ngendlela eyake yavela ngayo, ngisho nawo unyaka odlule kwakhulumeka udaba lokuthi kuzoba phazamiseka ama-satellite, okuzokwenza ukuthi sibe nenkinga yokuxhumana, kube nenkinga kwezolokhuza, kweze-technology, ma-banks, everything. Ngendlela okwakusolakala ngayo, ngisho ukuthi kuzokwenzeka into enjalo, kodwa kwasolakala into ethi ayibe njalo. Kwathiwa-ke after that-ke kuyobe sekuqalwa kabusha-ke izinto-ke, sekungenwa kusetshenziswa i-network entsha or something, into efana nalethi azibe njalo-ke, ngoba manje le ndala iyobe isikhishiwe. I don't know, izinto eziqhamukayo-ke kuma-satellite le, kwathiwa kuzokwenzeka into efana manje. We don't know noma kusaqhubeka into enjalo or something, we don't know, maybe noma sekuyinto ehlukile. Exactly. Kodwa-ke if kuthiwa-ke kuzocisha yonke into ayisebenzi, kusho ukuthi phela uma kunjalo-ke ama-system sebuya, kungenzeka kubuye abantu phela bengasenayo imali phela. Futhi phela iqhuma ama-billionaire, kuyophela ama-billionaires, sofana sonke phela uma kunjalo phela. Ngeke zithi bay'kwenza izinto zobe sezithathaphi i-memory ngoba kuyobe sekufeyile yonke i-system phela, angithi? If kungasebenzi lutho kuzocisha. Kodwa-ke ngizocela nje ukuthi le yamathoshi namafoni ukuthi ngeke akhanyise, yona icishe ingayenzi kancane isense. Ya, kona ayiyenzi sense. Cishe ingayenzi. Ngiyasola ukuthi khona nehaba elithi ayibe khona, ngisho ukuthi ngeke kube njalo, kodwa icishe ingayenzi sense uma ngithi ngiyahlanganisa ukuthi what can stop ithoshi from khanying, yabo? Le nto izoba spiritual. Yes. Izoba spiritual. Yes. So yingakho-ke nathi siyacabanga imibono yethu le, ingakho sicabanga ukuthi there might be a spiritual attack ezoba kusho ukuthi that darkness lapha abayibonisiwe is a darkness which will be in spirit. So ebantwini abanye abanormal into engeke baze babone ukuthi kwenzakalani, kodwa kulabo bantu labo abayifila inside ngokomoya bazozibona izinto. Abanye bazobona ngisho izinto ezenzakalayo, ukuthi bazoyibona nje, hayi kwenzakalani, yini lesithela lapha, yabo? Into enjalo ababoniswa, asifani sonke. Khona abantu abanawo, abanikeziwe-ke lelo so, liso lokuthi babone izinto abanye abangakwazi ukuyibona. So khona-ke esingakusho ukuthi phela-ke kusho ukuthi kuyofanele sihlale siqaphile ukuthi whatever happens ngalo mhla ka-23 sibe si-ready ukuthi kwenzakalani. Futhi-ke ikona ukuthi-ke especially-ke imindeni ngcono ukuthi uma yenzeka lento noma kwenzakalani noma akwenzeki, kodwa abantu babe bephephile. Into engingayisho ukuthi siqaphe ekuthenini nezinto esizenzayo
azilideli ekuthenini uthola ukuthi-ke njengoba sekukhona indawo ubumnyama, uthola ukuthi abantu bazokwenza izinto bese kuqhamuka amaphoyisa or something, Yabo nje sekuyi-clash kuningi okungenzeka. yabantu namaphoyisa, sekuyaliwa, sekufa abantu, abanye bayalutha or benzani. Socela nje ukuthi mayikhona indlela abantu bagweme izenzo ezingagcine sezibafaka engozini noma ezingafaka leyo nto abathi bayayenza igcine isingasahambi kahle. Umthandazo ula eduze nawo, bangazimatanisi nodlame or something. So yilokho nje Ngoba at the end esingakusho, of the singeke day sithi bayi-future yethu labantu. yes. Imagine a whole future gathered together sekwenzeka into embi kuyona. Can you believe ukuthi kuyobe kuyi-damage enkulu kangakanani leyo? Ngoba manje masithi siyabheka lento iqondana nalezi nsuku lezi ey'shiwoyo. So at the same time siyadinga ukuthi kube khona ushintsho ezweni lethu, siyadinga ukuthi kube khona izinto ezinqubekela phambili, kulungiswe nje izinto. Kodwa at the same time we must take caution uma senza They must izinto. just lead with prayer. Yes, prayer is needed. Prayer. Yes, before uqale noma yini prayer. Into engiyithandayo-ke sinabaholi abakhulekayo abafundisi nani nani, so ngicabanga ukuthi kuzoba izinto ezizohamba ngokuphepha ngendlela eyisimanga. Yeah. But hhayi le ukucisha kwamafoni, ukucisha amathoshi, Hhayi, hhayi hhayi, cha. hhayi. Angiyiboni kahle. No. Thina nje we need to pray. Kona-ke asasisho ukuthi ngeke kwenzeke kodwa ma umuntu eyicabanga iyenza sense. Ayenzi sense mfethu. Yeah. The only part that makes sense is that it may be a spiritual darkness. That one makes sense. And kungenzeka ukuthi uthole ukuthi sizohleka ukuthi akubanga khona darkness la, kanti hey there's a lot that happened. Yes. Ya kuthiwa abantu abarepente. So le yokurepenta ihamba kanjani? Ebantwini-ke asithi khona abantu phela abaphila inkolo yesintu, yabo. Not everybody is a Christian. Khona abakholwa ngenkolo zabo ey'hlukene. Le yokurepenta ukuthi uvume ukuthi uJesu Kristu uwumsindisi ukuze usinde kule nto ezayo, ungathini ngayo leyo? Ingakho ngithi mina there's a misinterpretation. Bona all they should say is pray. Yeah. Pray. Pray. Just pray. Because bafethu like inini la khona uNkulunkulu athi khona if ungarepentanga umthandazo wakho awuzwakali. I believe ukuthi uNkulunkulu womuntu nomuntu ula ngaphakathi kuyena. There is no God for us. Ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu wethu. Umuntu nomuntu noNkulunkulu wakhe. uNkulunkulu uphila kuthina sonke. Uphila kuthina sonke. So ngisho ngathi uzihlalela endlini yakho uyazithandazela. Ayikho into wrong ngalokho. Hayi ukuthi sekuzomela ukuthi manje sekuyimpoqo ukuthi wena sekumele uyongena endlini yesonto ufike uthandaze kuyona, the same house where kunabantu abagcwele phakathi abaney'nhliziyo ezimnyama ezimbi abacasha nge-uniform yesonto. Wena futhi you must be amongst those people who will be shouting at the top of their lungs bethi bayathandaza. Now you are trying to focus and pray for yourself. Kodwa nangu umuntu la eduze kwakho uyahayiza, uyamemeza, uyahabanashisa, nawe ngala uzama ukuthandaza. I don't know, mina I believe ukuthi if kuwukuthi like ngifila like umuntu nomuntu unenkolo yakhe, that is why ngithi uNkulunkulu ngaphakathi. If you feel like you need to shout ukuze uNkulunkulu wakho akuzwe, it's how you feel. That means owakho uNkulunkulu ufuna wenze njalo. But mina owami what if akawufuni umsindo? So I cannot go to church whereby you will be shouting because wakho uNkulunkulu ufuna ukuthi ushoute. Mina owami akafuni ukuthi ngishoute, ufuna ukuthi ngimhloniphe njengomzali. Just like when I'm going to my mother or father ngiyocela something kuyena, ngifika kuyena ngizithobe ngithi ma esikoleni ekhanjwa nesikole bengicela imali ukuhamba nesikole. I'm not gonna go to my parents and say, wena khanjwa nesikole kusasa kufuna imali kaka. Ngifuna imali. Ayibo uzokwenza njani umzali lapho? Usazongizwa kodwa noma uzodideka nje njengamanje. Le ngane izothini kahle kahle kumina? Ngizofika ngizithobe. So noNkulunkulu ngimthatha kanjalo ukuthi uwumzali wami, uwumdali wami. Uma ngizoya kuyena, I need to go kuyena ngenhlonipho nokuzithoba. Nokuzithoba. It might be in privacy,
it might not be in privacy, noma ikuphi la ukhona, as long as kunokuzithoba phakathi. Uzokuzwa owami mina uNkulunkulu uzongizwa as long as ngizithobile. So angibhiliveli-ke ekuthenini-ke kumele uzuze urepente, kumele uzuze uye esontweni, kumele uzuze wenze njani, usindiswe. Usho ukuthini ukurepenta? Ummukela kanjani uNkulunkulu if evele ngaphakathi kuwena? Kumele ummukele kangaki ngoba ungaphakathi kuwena uphila kuwena. So ummukela kuphi? Kanti ubekephi all along if engekho ngaphakathi kuwena? Shuthi wena you were living njengoba ngina-36 years nje namhlanje ngizomukela uNkulunkulu namhlanje, shuthi mina sengiphile 36 years without uNkulunkulu? Can't be. Akekho umuntu ongavuka ekuseni ephila engenayo uNkulunkulu. Nakhona legama elithi a sin. What is a sin? A sin is to do something which is against yourself. Ngendlela enga-understanda ngalo leli gama, nendlela engayibuka engayizwa kuyiyona ndlela engiyi-understand-ayo, engiyibonayo futhi kuyindlela ehambisana nami. Ukwenza into which is against yourself. Ukwenza into ngoba ujabulisa omunye umuntu kodwa wena uzisola ngayo. That is a sin. Ngoba angithi uNkulunkulu kuthiwa wasakha ngendlela ezihlukene, wasakha nje sahlukana siyabantu. Wakunikeza eyakho i-role, i-character ozoyidlala, wakunikeza eyakho i-character ozoyidlala. So if wena uzofuna kuyeka le character yakho unikezwe uNkulunkulu, uyofuna ukudlala i-character yomunye umuntu ngoba ubona ukuthi nangu sibanibani enza kanje, wenza kahle, wenza kahle. So nawe usufuna ukukopisha yena-ke manje, usufuna uhamba ngale ndlela ahamba ngayo. Futhi le oyinikeziwe wena iyafa i-character. You are doing something which is against into uNkulunkulu akulethele emhlabeni. Uyogcwalisa i-role yomunye umuntu, seniyoba babili indlala le-role. Lo muntu uyakhonkarisha, ugcina senabantu abaningi abadlala i-role idlalwa uyena. Bayeke ama-role abazowadlala uNkulunkulu abanikeze wona. Ngicabanga ukuthi that is a sin, to do something which is against yourself. Uyazazi nawe uma umuntu ukuthi no, lento lena ayihambisani nami le. No, lento le angiyithandi. Ayikhona angeke ngiyenze ngale ndlela. Ngicabanga ukuthi indlela uNkulunkulu asidale ngayo-ke leyo. So if-ke sizohamba-ke kuthiwa benzani? Repent. Mhlampe loyo osho njalo maybe yena ngalo ndlela uzizwa i-right, indlela emsebenzela ngayo, uyabo loo nto. So mina ngisatidwa negama elithi repent nje lilodwa, liyangidida. Into engiyi-understand-ayo nje ukuthi ngendlela engiphila ngayo ngiphila kuNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi ngizama ukwenza into engiyaziyo ukuthi angihethi omunye umuntu. Yebo, sometimes bayahetheka abantu, but if you don't feel ukuthi you are doing the wrong thing, you feel like you are doing the right thing, uyazi ngesikhathi uyamsiza umuntu engaboni ukuthi uyamsiza. Umsiza umuntu engaboni ukuthi uyamsiza, engaboni ukuthi uyamphilisa, ethi uyambulala kodwa ubumphilisa. So wena usuke ubona ukuthi what are you doing? Ngiyaqhamuka ijaji lizoqhamuka eceleni lapha lithi hey, uyapeta wena, le nto ayenziwa kanjalo. Akayena phela uNkulunkulu. uNkulunkulu kuwena uyena ukuyalele ukuthi yenza ngale ndlela. As long nje wena uyibona i-right, that is the way. Iwona amacala uyofika uwathethe noma kuzothiwa uzofika sithethe amacala ezulwini. Angeke laphana angeke uzofika uthethe icala lokuthi usibani wakubonisa wena wangenza umfundisi othile wakhuza wangakhuze. No, amacala esowathetha lapha ukuthi yindaba wathi mawuzwa ukuthi enhlizweni yakho ithi into ungayenzi lento wena wayenza. Ilona acala esiyowathetha-ke la ukuthi wena ngenkathi ufuna ukwenza ukuthi yasho inhliziyo yakho ukuthi no, ungakwenzi lokhu, but waqhubeka wakwenza ngenkani. Hhayi ukuthi kuyothatha icala lokuthi umfundisi wangibiza wathi angize esontweni nangangeza. Hayibo. Hayi. Cha, mina impela bandla ngifuna amanga, hhayi sebengangibiza nje abantu bomhedeni. Hhayi impela amasonto have proven to me numerous times ukuthi no. Hhayi ayikho ndawo kaJesu leziyana abafethu. Niyalwa laphana nibanga iy'khundla laphana. Niyashumayela nibhinqane ngeBhayibheli. Like guys, if you can use iBhayibheli ukubhinqa omunye umuntu. Aphenduke ama-political parties. Hayi ngeke. Churches have turned into political parties.
Ngeke bakwethu ngeke. Churches have politics. Kanje Abantu ukusebenzisa uJesu noJehova ngendlela e-wrong. Like usebenzisa iBhayibheli ngempela ulisebenzisa iBhayibheli. Uzwe ukuthi hayi bo la kuyabhinqwana-ke manje la. Kodwa uma kuphuma isonto bese ubeka indlebe ufuna ukulalela kahle nangempela uzwe inkulumo ukuthi hhayi bekubhinqa usibani bani. Hawu, esontweni pho. Manje-ke owakho uNkulunkulu uyayijabulela leyo nto ukuthi umfake endaweni enjalo. Oh, hhayi, kuba kuy'khundla, kuba kuy'mali zeminikelo. Yilo usevule elakhe isonto yena ngoba laphana abamlaleli, usenelakhe iqembu yena useziphumile, usephume elakhe ibhodwe yena lesonto. Hhayi, laphana iminikelo, awu bafethu ngeke. Omunye uqhamuka no-R200. Hhayi, ngeke. Unikela ngawo, u-challenge-a bonke abazalwane ukuthi abanikele u-R200, into engekho u-R200, yini le u-R200? Abantu abakhiphi imali, abantu abafuna ukukhipha imali. Yeyi! Wathi omunye kumina uma ngisho njalo, wathi hhayi, awuyeli abanye abantu esontweni, uziyela wena, khohlwa ama-church politics, wena ufike uthandaze. Ngizothandaza kanjani endaweni engcolile? Ngoba leyo ndawo seniyingcolisile, le ndawo that you call church, seniyingcolisile nina ngalokwenza kwenu okubi kanje. Ngale mimoya yenu emibi, ney'nhliziyo zenu ezimbi, kodwa eniy'fihlayo, seniyingcolisile leyo ndawo leyo spiritually. Mina-ke bese ngiyafika ngithi angizonaka mina ngizothandaza. Ayikho into ezofike ngiyithandaze lapho ngoba nina seniyingcolisile leyo ndawo leyo. So there's no way ukuthi uthi, hhayi wena uzile uzonaka abantu, wena bayeke abantu nezimbi zabo, wena ufike uthandaze. Kanjani usavula iBhayibheli ubhinqa? Hhayi ngeke guys, no. Si-right nje sihlele emakwethu, ungene ekamereni lakho, uthathe iduku lakho umboze, uthathe into yakho emhlophe umboze, uthandaze, uqeda uthandaze. Finish and clear. Uphume lapho, wenze okufanele ukwenze kwakho. Hhayi le yamasonto shame niyawona. Mhlawumbe isonto laqala kahle liqala emandulo kodwa hhayi lawa manje Konakele. khohlwani bafethu. Hayi, konakele kakhulu manje. Sevala manje. Shibirishi. Danko. Mbani othandaza? Thandazeni, konakele manje. Salute.